Thabo Thiba Thaba Twins Comedy. Baba, baba, ubaba uncane nawungekho noyembeleke uhlala ngithuni izinto zakhe zokubhema. Uhlala thuma izinto zakhe zokubhema. Baba cabanga. Hayi uyangijwayela umfowethu. Userious ngalokho sisi? And nengibuya esikoleni noma ngidiniwe. Hayi khona. Jama ke. Eksebafo. Thabo. Iza la. Iza la nje. Ke sokhuluma. Ngathi awusangiboni boy. Iza la. Hola bafo. Izwa ngathi uyangibiza. Avele ngiyaziza. Izini lezi engizizwayo ukuthi uthuma umntwana wami izinto zokubheka. Uhlulwa yini? Suwasinda zinyawo wena. Ye? Uhlulwa yini uduzane wena? Kahle kwena ungiboni wena boy ne. Kahle kahle uyangijwayela ne mfowethu. Vele sorry mfowethu, ngicela ungixolele. Yazi mina nasi nawe. Ngiyakuthola. Ngiyakucela boy. Akusho ukuthi nasimawele ukuthi mina basho ngizokwenzela ingozi boy. Akusho njalo nakancane. Hayi boy, ungayenzi tayitela. Yila nawe kusukela namuhla icabele. Owami umntwana awusamkhulumisi. Hamba uyokwenza wakho ukhani uzomthuma amagwayi ngezinto zakho. Please. Ene, let ngokuthumekile umntwana wakho. Hayi khona baba. Icabene serious. Oh vele mncane. Manje cabanga. Hayibo.